Sanibonani. Lona ngumkhulu Dube, umlaphi wendabuko, aphinde abe usolwazi ngezihlahla zemithi. Sengineminyaka engama-35 kulo mkhakha obunyanga. Isikhwama lesi ngasinikwa umkhulu wami ongasekho uHlelezi Nyekenyeke, uNonkonovala Vukandlabantu. Izifo esengisize ngazo abantu abaningi, izifo zocansi ezinjenge-drop nezintwala. Ngiphinde ngisize kuma-piles noma umhluma. Ukhona futhi umuthi omhlophe ovulela izinhlanhla, uthole umendo, uthole nomsebenzi. Kuningi kakhulu engikwazi ukusiza ngakho. Kwabafuna ukuxhumana nami, inamba ngizoyishiya ngezansi. NginguDr Dube eMgababa. Ngiyabonga.